kwakunefewele iy'ngane ey'ncane othisha bese besicela ukuthi hhayi umadoda ake nizodlalela la kufewele iy'ngane hhayi nangempela sihlanganisa iy'nyawo lapho uzophuma sadlala ingoma kaMgqumeni yayithi Bafana Bafana. Yeah, it was 2010 uma ngingaphosisi kahle because sasingenayo vele i-CD yabo. Siphethise ngayo ingoma kaMgqumeni ethi Bafana Bafana sigide ngayo kwamabhesha esikolo bejabula abantu. Sokude lento yakho Khamiskani. Ngithe noma ngabe ngifuna lapha ngawe yabona ngikuvundulula ungazothi ngiyafuna. Ngiyathola ukuthi uke wayigida ngoma lapha. Uqale nini bayigida ngoma usakhona esikoleni noma usuphumile esikoleni? Usho ube igida ngoma ngiqale lapha sengifunda e-high school. Because ngithe mengiqeda laphana bese sihlukana lezi insizwa uNhlahla ufunda emakhaya waseNqutsheni. Uthalente-ke besifunda naye futhi ema-high school. Sithe lapho-ke ngifuna u-grade 9 bese ngihlangana nenye insizwa yaseNquthu ukwangedla abathi uMjozana oyiyona yangifundisa isiginci. Bese ngisebenza ngaphansi kwayo-ke because mina wayefaka idebhu lapho ngiyigagwa kakhulu la onyaweni. Mina wayeqopha idebhu lapho nanokuthi yena mhlampe ngihlanganisa amagidangoma kwakube yimina igosa lakhona lapho. Sasebenza nale ndoda lena kwangangokuba yona because uwuthisha njengamanje awuyeke umculo esiwuthisha njengamanje. Sibe sesihlukana-ke nalezi nsizwa ngoba uyazi ukuthi akuhlezi kulokhunjana ngesimo sokuthi lo wayesiphethe wathatha indlela yakhe sithatha indlela yethu ngase ngiyivulela imiqondo nami uqala ukhipha i-album uqale ngo-2017 uyi-album yokuqala ihloko sasithi uzongikhumbula njengamanje. Yafika kanjani abantu bayamukela kanjani? Ukuthi into mayiseyintsha futhi uma usaqala ukuyenza baye bengayithatheli abantu serious mhlawumbe ifake emakhanda kodwa iyahamba kulabantu engisondelene nabo. Ngithe mase ngikhipha le okuyiyona yona njengamanje festive season iyona engithatha